Sikhumbuleke phela ukuthi ke ngesikhathi ke intombi izoqomisa noma izoqoma ubaba wentombi usuke engenalwazi. Kongani baba wentombi afihlelwe ukuthi intombi yoqiniswa? Ngokomthetho usukubekiwe vele ukuthi ubaba wentombi akafanele utshatshelwe. Usuke engafanele utshatshelwe ngoba kahle kahle ngizathini ngesingaye ubaba wekhaya ubaba wentombi isuke kahle kahle indodakazi yakhe eyibona isencane ukuthi ingenza lezo zinto ezikanjalo. Nanokuthi yena ngokubona kwakhe usuke ebona ukuthi kuzoba ukuthi ngiyadeleleka ukuthi ngivume ukuthi ingane yami vele nje iyoqoma nje yabona isinomisi kanjani. Manje ke malume intombi isiyakamfana ihamba nezintombi nezinsizwa zangakubo yini noma ziyasala izinsizwa insizwe ihamba nezinsizwa zangakubo? Umbuzo ukuthi onohlonze loyo ngiye ngathanda ukuthi ngisale lapho ngakweqa. Sesekuhlukwana intombi le ijika nezintombi zangakubo kuphindwe ekhaya kubo. Insizwa le ijika nezinsizwa nezintombi zangakubo. Ngani ngoba ngesikhathi kuzoqoniswana la lo wesifazane intombi leyo uyona yena singayo akayi kwamfana ngoqomelana kwamfana cha ingakho kuzakwenzeka ukuthi ke bajike baphinde kuphi ekhaya lapho ke bazabe sebeyoveza ke impahla lezi bazithole phi emqomeni kaSibanibani.